ngibe sengifikelwe umuzwa okungabe ngisathandisisa kahle ukubuyela esikoleni ngokusheshsha. Ekubona ngingakazi kahle ukuthi siphi isinqumo uzofanele ngisithathe ngalomlisa. Ngifikele intukuthelo uma kufanele ngikhethe. Ngibe sengikhumbula ukuthi muphi umuntu okuyena ongenze ngabona ukuthi impilo iyaqhubeka mangabe uzolandela indlela eqondile. Cha, isikhathi sesihambile sona ake ngenze ngisheshe kungaze kungena lesi siqephe edlala emsakazweni ngehora lesishiyagalombili. Emcabangweni wami kodwa ke sokuyangiphoqa ukuthi ngivuke kakhulu ke kusasa kuze ngizwe ukuthi ubefuna ukuthini umama. Sekuyofanele ngithathe isinqumo esiphusile kuko konke ngoba kuyacaca kwamanje angizazi ukuthi ngimephi. Sokuqala nokungicacela kodwa ukuthi saba sincane isikhathi ngisothandweni. Leminyaka ngicacile engijabulisanga yonke njengoba nomanqoba wayengena umuntu onesikhathi esiningi ekhaya kanti noNkulunkulu uzoshesha amthathe. Kuyezwakala kimi sikhona isikhala sokuthanda. Ngivuswa umnando umhlabeleli. Angimzole ephushini. Ekujubalaleni kobuthongo bami basekuseni. Ngizizwe ngifikelwa amandla, ngibuyelwa ithemba kube sengathi ngiyayibona inkazimulo nobuhle bempumelelo empilweni yami. Kodwa ke phela sekuzibuyela imicabango nje engizivusela ngayo ithemba makuthe kwaba khona into engijabulisayo. Ngivuke ngakwenza konke njengenjwalelo. Into emangazayo nje ile njabulo ecicimayo engizwa ngaphakathi. Nesingenze ngaze ngashiwa isikhathi sokuphuma endlini. Hawu ubaba yini? Le ngoma bengizwe lephusheni nansi idlalwa imoto ephaka eceleni komuzi kusho ukuthi lolu suku lulotshiwe encwadini yabangcwele. Idlalela phansi. Namafasitela avulwe kancane. Hayibo, iyo le moto ebengithole kuyo lift izolo. Engabubekwa yini lo muntu ekseni kangaka? Ngiziqinisa isibindi ngehlela emgwaqweni ngize ngizodlula eduze kwayo. Ngiqinisa ikhanda nje kube sengathi angiyiboni nokuyibona. Ngithatha angekakanani amagxathi ngayizinyelela kancane emva kwami. Hawu, sawubona nkosazana. Ngithi kumziba kancane. Angeke ngithathe kalula kanjalo nje ngiyintombi yakwethu. Kuzofanele asebenze kanzima. Kungabe lula nje kanjalo. Nenkulu inhlonipho nkosazana ngicela samsana. Nami ngizodlula ngakhona esontweni. Efule isivalo semoto ngakuleli icala engihamba ngakulo. Kungiphoqa manje ukuthi kangingene. Ngiqale ngime nje ngingasho lutho. Ngimbone evule esakhe isicabhehle azongivulela ngingene ebe evala ajikele kwesakhe isuka imoto. Ngicela ukuxolisa ukuthi ngingakwazi ukubekezelela ubuhlungu obuzwayo ngaphakathi kimi. Ngicela wethula umthwalo semahlombami. Kangithembisi izulu nomhlaba kodwa impilo enenjabulo nemfudumalo. Sabona amandla akhe. Ngiyaxolisa kakhulu ma. Kodwa thina madoda sabonjwa ngamagama nenkohliso kanye nothando oluningi olungeneli. Mina ngikhathele manje ukuba undengasebe nothando. Ngivumile ngiyifudumeze ngiphinde ngiyinakekele inhliziyo yakho. Yazi ngithema ngembheka ngabona ngathi ukhona lesi silonda senhluzweni yakhe. Kungathi kukhona lesi sikhale asejahe ukuzivala ngami. Njengoba ethule nje kusho ukuthi uselindele yona impendulo ezovela kimi. Cha kanti mina ngibanjwe yini ngoba nami ngiyawuzwa lo muzwa wokumthanda ukhona nakimi. Hey, ngiyakuzwa amandla akhe. Kodwa kukhona izinto okumele ngizilungise kuqala. Uma ngabe ngempela unaso isiqiniseko salokho kushoyo kimi cha, mhlawumbe uzofanele ube nalo ithemba. Ngiyabonga kakhulu nkosazana.
uMandla akhe eqalaza izibuko zemoto efuna indawo yokuma kube sengathi iyamkhinca lempendulo. Aphaka imoto eceleni. Ngicela ukubonga futhi awazi ukuthi usungenze ngajabula kangakanani. Emoyizela. Phela ithemba kalibulala inkosazana. Mina nje ngizobe ngikhona ngaso sonke isikhathi ozobe ungidinga ngaso. Hayi, ungakhululeka. Angeke ngikuvalele ngaphandle. Ngicela ukuhamba ngingaze ngishawe isikhathi. Phela ngangithanda ukwenza okuphambene nalokho okuthanda umama umfundisi. Usiyohamba kahle. Kubuhlungu nje ngoba nesikhathi anginaso sifishane. Kuzofanele kungekudala ngibuyele eGoli. Kuningi okungidingayo nangakhona. Uyabona nje bengakuhle sihambe sobabili. Uzosale sewungilekelela lapha nalapha. Ehleke kancane ngibheke. Okunkabi kuyahluleka ukufihla imizwa yakho. Kuyabonakala uthando olubhalwe emehlweni. Hawu kahle bo, angilazi nakulazi mina iGoli. Ngabe ngiyapi nje? Ngibe ngehla ngivale isivalo. Ngiphikelele kwamama umfundisi. Kube khona uvalo longifikela uma ngabe ngibona imoto engingayazi imile ngasesangweni. Kungenzeka yini ukuthi umama ube ngifonela ukungazisa ukuthi ngingezi namhlanje? Cha, ake ngingene sengiyojikiswa uyena. Wafika kahle ntombi. Sinesifakeshe esisuka kude nesizele wena nje kuphela. Emoyizela umama mfundisi engibonisa lapho engingahlala khona. Ngibingelele. Hayi, siyaphila ngani yami. Lona ke umhloli wakuzo zonke lezi izikole ezakhelele le ndawo yakithi. Ngixhunyanyiswe uthisha omkhulu wasenqumizwe. Yazi uthe mayezwa ngami wasukumela phezulu kanti ngenhlanhla ungumuntu engimaziyo sasikhula naye. Sengimchazelile nangesimo sakho engathi imithandazo yakho izwakele.